Miki. Kwenze njani? Kunini uyivalele roomini? Indaba. Phela ngicine kwi-date. What happened? Ungakhuluma nge-date yami. Yebo, kwenze njani? Ngahlala. Lutho uSabela. Ngempela? Akafikanga uSabela. Uzamile odwa umfonela ke? Miki, ngizame konke. Ngamfonela iPhone ayingeni. Ngifike ngamfonela ngisasela endlini. Akangayibambi ifoni, but ngayitshela ukuthi nje mhlambe ngiyabonga ngizazomthola. Lapha akachajile or load shedding or what. Ngahamba lathi sohlanela khona. Ngamfonela, angazi ukuthi ngifone kangaka. Lutho umthola uSabela. Hayibo. After nje umsebenzi engiwenzile ongaka, uSabela angabuya kumina ngitshela ukuthi mhlambe khona into eyenza cha, ngahlalile nje. Manje wenze njani ke? Ima-ke, what if mhlambe ke ustake somewhere? Ayikho into enjalo Miki. Mina ngabe phela ungitshelile-ke at least ngazi ukuthi kwenzakaleni bese ngiyajika. Akafikanga, akacommunicate-anga futhi. Sure. Kodwa ke usuku lami luhambile-ke ngaze ngahlangana na someone. Ayi wehlayile ba. Okay Miki, le ndawo ehlala phakathi kweSotho. So ke ngihlangane no brother igama lakhe uThemba. But ayikho phela lapha kwi-date. Lapha angithabo uNkulunkulu ubulala kunye vusa kunye, so akafikanga kuSabela but uThemba ufikile vele waqhamuka nje. Okay, sahamba ke sayodla, sathola ama drinks. Hayi wena. Yeah. But ayikho into eyenzakala phakathi kwethu. Unamanga, usunamanga. Ngiyaxoxa ukuthi sihlanganile like kanti unjani bye. Yazi mina ngibona futhi nje asi-type yami. Yazi mina ngithini? Ithi nokhona uSabela. Nje yabo. After nje lento eyenzekile uSabela uyangicika nje angikho right. Kodwa ke ngizomtshela nje noThemba ukuthi angike. Nje ubuhlaka nje. Nobublasha. Lezi sengiblasha ungixoxela phela benjani like. Nje udark. Yomuhle mfana oshaya ama starches. Hawe my voice. Kodwa ke angifuni ukukhuluma ngaka ngichaza. La hawu uxoxa phela kahle. Wenza ufike wathini nje? Phela ufika wangibingelela, wangibuza ukuthi ngihlele ngedwa khona ngimlindile. Ngamtshela khona ngimlindile but singahlala while yabo because like into eyenzakalayo. So after lokho ke athi ngoba sisalindile asambene siyodla. Sithi asorder ukudla. Sa order ukudla nama drinks. Saphuza ama drinks. Lapho sixoxa ke nje zama ukwazana, ngitshela ukuthi hana abazali. Ukho kuthini ukunyeka sesiyexoxela ke sa exchange ama number ngithi sesiyexoxa ku WhatsApp. Hayi ngimfuna. Unama? Yazi uthi ngiyogeza fast uzobuya ungixoxele kahle futhi. Ngathi ngabuya sekulele. Awuke ngiyabuya manje Uhambe Miki. General. No impahla yakho bese ngiyilandile. Ngiza nayo nje manje kuwena. Ngisendlini nje wasikhuluma nje ngiza lapha. Mengiqeda nje ukuyithatha manje ngiza lapho kuwena. Ngo4 bese ngilapha. Alright. Boy. Mbali. Siphi isikhwama besiphezulu drop? Muso ngibuka mbalete siphi isikhwama besiphezulu drop? Angizwanga.
Isikhwama sani? Ngiyazi ukuthi wena ohlezi ubusiness nokucleana la endlini. Ngiyazi ukuthi usibonile isikhwama wasithatha. Usibekile. Njengamanje thula uyangisola ngokweba. Singakwebela mina. Anginaso isikhathi sokudlala sasikhama ngesidinga akusise sami into lapha phakathi zibaluleke kakhulu and umnikazi othoma ngasitholile namhlanje mina ngisenkingeni. So ngiyacela ukuthi unginize isikhwama please. Kuzokusiza ukuthi uxolise ngoba into okhuluma ngangiyazi. Hayizo ngi. Anginaso isikhathi sokudlala but anginaso ngiyasidinga isikhwama ngicela ukuthi ungisikhwama ngiyasidinga sibalulekile kumina. Mengasitholi lesa sikhwama kuphakathi kokufa nokuphila ngiyasidinga usibeke kuphi? Ngazile ukuthi ngeke uzuxolise. Ezongisiza nje ukuthi ngihambele la endlini. Okay Mbali Mbali. Lesa sikhwama sinemali Mbali eningi kakhulu and umnikazi wayo uyingozi ngendlela esimanga. Ngiyacela ukuthi unginize sasikhwama ukuze ngizazi umhambisele into zakhe ngoba mengamnikeli lwami lesa sikhwama shuthi mina nawe nomndeni wethu sisengcupheni. So ngiyacela ukuthi usinike mina. Mina ngabe ngade uxolisile wena Thulani yazwa yini? Enokugcina kangisazi mina isikhwama sakho. Imali. Umgcini uSamthanda, gcina umtholo uSamthanda. Usemthanda ungena kuyo yonke lento le? Hayi man. Uyazi ukuthi uSamthanda usathele lesikhwama. Imali ongineze number yakhe. Ngicela ungisheshisele mfethu ungizele number yaSamthanda ngiyamdinga. Hawu ngisayibheka nje. Sheshisa Mbali. Hayibo. Yazi Samthanda maphaka. Siyamthanda lo shift la yezongibhizi danko. Samthanda, lalela, awubambe ifoni. Ngicela ukuthi ubambe ifoni. Lesikhwama osiphethe lapho singiyasidinga and awuwazi ukuthi ubungozi ozobudala ngokuthatha leso sikhwama bungakanani. Ngiyacela ukuthi ubambe ifoni ubuyele kumina. Samthanda lalela. Bese ngicela ukuthi ubambe ifoni, ubuyele kumina lento kulungu ngifaka voicemail angeke izisebenzele ngiyasidinga leso sikhwama sinemali eningi and leyo mali yomuntu oyingozi kakhulu Samthanda. So ngiyacela ukuthi ungifonele mase ungibuyisela leyo mali ukuze sizokwazi ukuthi silungise lento ingakonakala. Lento phakathi kokufa nokuphila Samthanda ngicela ukuthi uthathe serious lento eyenzakala la ungifonele kumina. Kahle imali into okhuluma ngayo. Lena nje kusanganisa kangaka ikhanda. Iningi kakhulu yambali ngeke sisikwazi ukuyikhokha iningi kakhulu. Ngoba phela manje ke nje kubusa ngene awucela ngani uNtsika ukuthi akusize mhlawumbe ikhona into angayenza. UNtsika nje asumfaka kulento. uNtsika angeke azarisk business ngenkinga zami engizidala mina futhi wangikhuza lento ukuthi ngilungisebenzisana nalabantu. So angeke azabe ingxenye yayo yonke lento. Pho manje uhlala ukwenza njani ngoba phela manje nje awazi nawe ulahlekelwe ingqondo ufuna usenzeni sikubukeke ulandelwe abantu. Kodala kusikhuluma nawe ngalento Thulani. Hayi. Kuzomela ngenze iplan bese kuzoba lenze iplan. Kumele uzame nje ubone wenze njani. Babazi. Ndomadoda. Hayi ngiyakubona umqemane. Kosidinga sobanibuze nempilo. Ixesha selixhatshwe yinje. Usakhumbula ndikuxelele lokubana Phoshiwe uyaphuma ejele kwezinsuku ezibini ezilandelayo. Sure. Seba nengxaki ke kuzawunyanzeleka wena Babazi. Undincede ndenzele lo msebenzi udla ngondenzela wena. Uyenze nje ibe clean ibonakale ngathi yi-revenge mhlawumbe uyibulale ukhazini wakho okanye uyibulale usister wakho kodwa uqinisekise ba wenza nje umsebenzi oclean andifuni into ezabuya ibackfire kuthi ndoda. Hayi uringa nesigebengu lesisapho kakhulu. Babazi indoda ethembekileyo ewenzayo umsebenzi wayo. Kodwa ndini mandikuxwayise uPhoshiwe uhlakaniphile uGelegen. Ngoku akufunekanga umqikelela ngenza nantoni na ilona ndini mandikuxwayise nje. Hayi usheni Fotsela mina ngincifa ngikancifi ngidlala ibhalishi kuphela. Hayi ke Babazi uthetha kanje uthetha njengendoda. Lento ndenza uMabazi
ndiyenzele ifemeli yam, usapho lwam. Ndabe ndibeka ifemeli yam emngciphekweni xa kanti andiyenzi le nto. Uphoshiya andinokwazi umyeka nje ahlale nathi. Khululeka shiya konke kimi, ndampaphathisa nge-gunpowder, careless. Into ebendifuna uyiva ke loo nto Tamadoda. Kodwa ke singabisatyi ixesha, masibe sithetha ngamini into. Okay. Ungabe sewubamba ke lena ke ndoda Matona. Enye izobuya ilandele xa sewugqibile ngomsebenzi. Mabazi. Uqinisekise uba umqala uqoqoqo. Right, usubuyeni? Sengibuyile. Hamba kanjani esikoleni? Ngeke uzukholweke. Hayi ke Mr. Radebe namhlanje. Uvele nje wathi nje asenzele iproject yethu on our own cabanga. Imagine kade ngabe ngifuna ukwenza phela leya project ngiye ngenze le experiment. Ngifuna ukuthinta le electric circuit. I was so excited. Yo ngavela ngabona nje ukuthi yabo manje this is my time to shine. And so ngenza izinto ngasetapha kahle, and then when I was done nga-switch on ngavele ngazizwe ngathi i-real life wizard. Oh my god, ngathi ngiyi-electric god yawe ma. And then after that sesinabangani bami sahamba sayodla e-cafeteria and yo like sesadla vele kwaba ne-food fight. I'm sure usuthi mama. Uba yena kanjani ngoba phela besilwa ngakho ukudla kuyimanje nje kulabile ngifuna ukuyodla nje like right now. Anyways, enough about my day. How was your day? Belibheda kusuku lami nawe Mickey. Ulahlekile phela usiyamthanda? Ulahlekile? Usiyamthanda ulahlekile siyambheka asimthonje ndawo. I don't think so. What if ubuyele kuyoba ngcono ke. Mawukuthi uphindele kodwa ukusho ukuthi phela uyahamba ke sazi ukuthi akekho uhambile. Sikhathazekile ke thina manje. Uyamanje siyamthanda unjani? Siyamthanda kathanda ukureport izinto. Ngina-understand usiyamthanda. Osuku nje namhlanje uyaqala ukukhuluma into esile Mickey. Akufani nawe ke. Kahle. Akufani nje nawe. Ayazi ngilambile Mickey umfundi. Ukudla futhi? Naw. Phela today I ate slow. Ukuthi Mickey kade ngitshela wena ube ne-food fight esikoleni. Yeah, besine-food but I ate slow and azange ukudla silwe nabo azange nje ngithole i-chance ukuthi ngidle. So ungangijaji please. Ayi ngikujaja sis. Cha ngiyakujaja ke. We Mickey ngoba phika no Mickey. Hi baby. Uzofuna ntsabela? Oh sithando sami. Yini yazi benzoxolisa. Oba ndingakwazanga ufika izolo kwi-date yethu. Noba ndingakwazi ufumaneka efonini. Yazi ifoni yami ivele yalahleka sithando sami. Sabela. Uyazi ukuthi ngilinde more than 3 hours. Ngilinde wena lapha. Isilahlekile ke ifoni awusakwazi ukuthola umunye umuntu ongakufonisa noma nje ukusendela umlayezo. Ungitshela awusakwazi ukufika. Emva kwalokho ucabanga ukuthi le mbali nalezi zinto oyiphethe zingashintsha yonke into. Sithando sami ndiyayazi into ukuba ndikumoshile. Kodwa ndilapha ndizoxolisa sithando sami. Ngalento niyenzile ukuba ndingakwazi ukufika. Kodwa ndicinga uba mhlambe kungakwenza kube ngcono oko. Ndiyacela sithando sami, ngicela ungixolele. Sabela. Bonke ikhona into esingayilungisa phakathi kwami nawe njengamanje. Ayikho into esizoyilungisa. Ngikhathele mina ukupheshana nawe ngathi ingane Sabelo. Sabela nto uzokhula nini? Sabela wena yazi nje ungikhathalele wena. I do care about you. Uthini xa usithi hawo andikhathali ngawe? Sithando sami ndiyakuthanda. Kwaye
Ndiyazisola ngale nto niyenzileyo. Ndingenza nantoni na to fix this problem. Ndiyacela cela Sabelo ungixolele. uzoyicula kuze kube nini le ngoma oyiculayo. Yabo mangathi ubumculi impela ukhipha ingoma ukuze ushaye ihit ngale nto oyisho. Uhlezi uyisho kodwa uyahluleka ukungikhombisa. Sabelo ngikhathele ukuze into eyodwa ungiqambela amanga zonke izinsuku. Sabelo ngikhathele. Yazi ngikhathele wena ungithatha serious awungiboni. Ndicela ungixolele sithando sam. Ndiyacela Dok. Ndizoxolisa. Yazi ngingenza nantoni na yokuba ndibonise uba ndiyasola ngale nto yenzileyo. Baby, I love you. Ndiyacela Dok. Sengikhathele kwanami. Sabelo ngiyamdinga umuntu ozongithanda, ozongikhathalela. Angihloniphe. Ena lo muntu akusuwena ngiyibone leyo nto yenzeka ngawe. Sabelo angisakwazi ukuyenza lento. Ngikhathele. Ngeke njalo uhlale wenza amaphutha bese uyaxolisa bese yonke into nje siqhubeke ngathi akwenzanga lutho. Ngikhathele Sabelo. Ngikhathele. Ngibona ukuthi nje kungcono ukuthi siqede lento. Siqede nje ngathi sobabili. Qhubeke nawe ithole lo muntu wakho ozomthanda umhloniphe. Mhlawumbe ke yena uzokwazi ukumnikeza isikhathi sakho. Ngikhathele mina uncenkana nawe ngisakwazi ukuyenza lento. Ngikhathele. Ngikhathele. Sabelo. Baby, ndiyacela. Bani? Ndiyaxolisa nje na. Engibukayo nje ukuthi ngiyekele ngimove on, thola umuntu nawe ozomove on naye uthatha indlela yakho nami ngithathe yami ngoba vele asikwazi ukuyihamba sowu-2. Cela bani.